Indlondlo is a black mamba. Ngolimi lesingisi bathi is a deadly snake. So thina besithi masidlala emncintiswaneni nje siqhudelana nawe emaqembu ngengoma becaca Indlondlo mayisiqhamukile ukuthi sekufika ezinkuluke manje ngoba besingakwazi ukubhekana nomuntu obhekana nathi njengoba siyindlondlo siyingozi kakhulu. Abantu bathesha ngeindlela eziningi ezihlukahlukene ukuze balale bedlile. Abanye bafundile, abanye abafundile. Kodwa akekho ongcono kunomunye. Uhlelo Ithesho lami My Hustle lizovundulula inhlobo ezihlukene zamathesho. Sizwe kulabo abaziqhubayo ukuthi benza kanjani. Through this show, we want to expose the youth yaseMzansi to a variety yemisebenzi khona bezokwazi ukwenza wise career choices besabancane. Nawe makukhona ihustle ofuna siyiveze sibhalele ku gabisatv@gmail.com. Leli Ithesho lami My Hustle. Bayasetshenzwa baba. Ithesho lami. Danko. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel Gabisa TV. Washa. Hola bafethu igama uGabisa khuluse uhlelo Ithesho lami My Hustle. Lalela namhlanje siphansi esigodini sasophokweni kwi-Valley of 1000 Hills. Sivakashele Indlondlo Cultural Village. Le village yakhiwa ngo-2018 yakhiwa ibrazo Intusi uMsizeni Mngadi. Lo bhuti lo waqala kodwa nge-traditional dance group le ayivula ngo-2010 yadla yonke inhlobo yemihlanganiso. Lo muntu ususe something engekho wayenza something ekhona i-genius le. Bros, Iyabona njani? Khamba kanjani? Ngiyaphila mfowethu. Awungixoxele ngokukhula kwakho bra wami. Asiphume kancane e-village. The area of Opokweni under Mkhambathini municipality in the Valley of 1000 Hills is rich in culture and is surrounded by notable natural treasures such as the 930-meter high Table Mountain in Mkhambathini, where you are able to see areas like Hillcrest, Cato Ridge, PMP and Howick. The area is also situated next to Msunduzi River and the Nagel Dam. Wena ukhulele ekhaya elinjani? Khulele ekhaya engasho nje ngithi belibhatanisa noma ke bengethatha entweni esikhuliswa umama nobaba wakwazi kodwa ukuthi esifundise khona le emakhaya la bengekho khona lutho. Ukwaze kanjani ukuthi wena ukwazi ukcreate lama opportunities osuwa createile namhlanje? Njengoba ngumZulu nje ngisakhonze amasiko engiwafundiswe ubaba nomama. Fanele wazi ukuthi oyikho angeke ukushintshe fanele uhlalwe yikho. Okusho ukuthi ukuyiqhenya kwakho ngokuba uwena kona lokho sekwenza ukuthi kuvulekela amathuba nje. Ngiyiqhenya ngempela mfowethu ngoba namhlanje ngiyahlonishwa emazweni ahlukahlukene. Sengumuntu ebantwini nomphakathi wami ujabule kakhulu ngami njengoba bekwazi ukuhlomula, bekwazi ukuveza ubucikoza kwabo bekuvezele umhlaba, izikole abavele emazweni ahlukahlukene. Asike sihambe siye Cultural Village. Indlondlo Cultural Village was founded by Msizeni Mngadi, who qualified as a marine engineer in 2008 and formed Indlondlo Zulu dancers in 2010. You don't get to meet an engineer who's also a traditionalist every day. Wakwazi kanjani ukuthi uyi-engineer uphinde futhi uzongena kwi-Zulu dancing? Wawukubalansisa kanjani? Mfowethu ukuyimisela nje nokwazi ukusebenza ukuthi isikhathi sigcina kanjani. Ngenhlanhla indlela engisebenza ngayo bengikwazi uba nesikhathi ngibe off, ngikwazi ukubuya ngize ekhaya, ngikwazi ukuthi ngihlanganise abantwana, sikwazi ukuthi sihambe siyozilungiselela, sipractice, sisina nasemcimbini yesintu, sisina yona indlamu lesi esidume ngayo, ukuthi mangabe ngingekho ngibuyele emsebenzini abantwana futhi bakwazi ukuqhubeka ngoba bengibafundisa ukuthi bakwazi ukuthi nabo bayimele. Okunye ungisize kakhulu kube ikona ukuthi sisebenzise nobuchwepheshe ukuthi umsebenzi wethu esiwenzayo usuthathe siwufake kuma social network ukuze sikwazi ukufinyelela noma ikuphi ebalazweni ngoba siyakwazi manje ukuthi umuntu ophesha kwelwandle abone senzani. Imaphi ama-achievements nje unnotable? Umlando esiqophile la endaweni yangakithi ukuba
nesizinda. Yes. Le Indlondlo Cultural Village iwu5 hectares esinikezwe inkosi yethu uMdluli. Sibonke ebukhosini. Yebo. Siphinde futhi okusithokozisayo nesigatsha ngakho. Sike senza imicimbi efana noma PSL Awards ko ICC. Samukela ivakashi from ama cruise ships. Sihamba siyomela iSouth Africa kwezobuciko ko Italy. Siphinde futhi sibe necertificate esibaluleke kakhulu ukuthi sibe isizinda semthethweni se-tourism. I-build up to this village waqhamuka kanjani umqondo wayo? Indlondlo it's a black mamba. Ngolimi lesingisi bathi is a deadly snake. So thina besithi masidlala emuncintiswaneni nje siqhudelana njalo emaqembu ngengoma bekucaca indlondlo mayisiqhamukile ukuthi sekufika eguluke manje ngoba besingakwazi ukubhekana nomuntu obhekana nathi njengoba siyindlondlo siyingozi kakhulu. Emva kokuba sihamba sikhombisa ubuzulu bethu sisina ingoma sishaya igubhu sicula emazweni afana no Italy no Botswana nale micimbi ephezulu esengeke ngayibala. Kusikhombisile ukuthi abantu bayasithanda ngoba nakhona lapha ko YouTube basilandela abantu bangaphezulu ka4 million kweminye imisebenzi yethu lapha ababuka ingoma lesisinayo. Wow. Kwenza ukuthi sibone ukuthi okay ngabona ukuthi hayi mangane nendawo bese abantu ngibayitshela ukuthi abeze njengoba beza nje abantu belandelana bezosibona ke manje ekhaya sihleli bahlale nathi siphuze umqombothi sidle logqokweni sihambe ngonyawo sihlale endlini esindwayo njengoba okhokho nokhokhokazi babenza kanjalo ukuze sithole ibusiso. Kuye kuvezwe umeshelo ufundisa abantu ukuthi umeshelo wenziwa kanjani intombi yakaZulu ishelwa kanjani. Kulo muqa obaba bona lawo obaba wona kuwena sidlala umdlalo abafana nakho-ke baba awuphala ngegwala mina bazise nokudla kwesintu ukuthi ukudla kwesintu kunjani bachazelwe nangokuqala ekhaya ukuthi indlu yabantu abadala ihlonishwa kanjani. Kuyasiza lokho ukuthi sazi ukuthi kahle kahle kwakade kwenza sifundise ukuziphatha nayo yonke into yamasiko ethu singabakhola. Ngifunda ngeculture yethu amaZulu and so far guys kumnandi I've enjoyed. Ngumzulu impela kodwa kunye khona bengakwazi sengifundile kakhulu sesifunda ukusinda ukukhipha kwenkomo kuningi. Into ebalekile kakhulu nje kunakho konke ukuhlonipha umdali uhloniphe inyanya zakini uphinde uhloniphe umphakathi. Ebese usebenza kanzima ukwazi ukugcina isikhathi ukwazi ukuthi into zakho mazi u20 kusho ukuthi ngamanye amazwi kufanele wena ungabe umuntu olala njengengane ukwazi ukuthi uvuke early yonke into yakho usheshe uyiqalelele njengoba nje ngilana nje ngivuke ngo4 ekseni ukuze yonke into ihambe ngendlela ngoba umphakathi enginawo la engisebenza nawo la e-village ungaphezulu ka30 ukuze izinto zihambe ngendlela kufanele nginyakazise bonke labantu ngoba ngeke ngikwazi ukuyenza yonke lento ngingekho njengoba nani nila. So create amathuba omsebenzi over 30 for the local community. Wow, that's a big stride. Ukufika kwami la ekhaya kwaba kwakusayingoma kwaqala kwayingoma ngingakabi khona i-cultural village. Ngangithanda kakhulu ukusina ingoma ngoba ngisamncane kwakuyinto ngibuka abantu abadala beyenza bo nami ngagcina ngithanda ngaze ngizocela ukuthi nami ngicela ukujoyina la. Sengike ngathi kwahamba amazwe ngayo lento le ingoma ngoba umuntu seke wathi ukuyobona nako Italy angani ukuthi ngangiyoyisa ubani lapho ke kodwa nangu umphathi wangisa ngibonga kakhulu ngaloko kanti phela namasentshana lawa ajwayele ukuwafaka amasiqeda ke kwenza umsebenzi ayagculise ngiyabonga nje impela. Into eyangenza ngaze ngajoyina lo msebenzi ukuthi njengoba ngiyintombazane yomZulu emakhaya vele ingoma into esikhula ngayo and ubaba okuyena oyifounder yeNdlondlo akagqugquzeli nje kuphela ukuthi kusine kodwa unamathuba amaningi asinikeza wona. Kule ndawo njengoba uyibona nje izihlahla zihlaza iqhakazile zihle na umfula odlule eduze kothango lethu lapha kuyimvelo esigcinayo nesifisa ukuthi ihlale njalo ihlanzekile kungekho maphepha ukuze nabayisebenzisayo ikakhulukazi
nomjaho waminyaka yonke iduzi Kano Marathon lesuke eMaritzburg idlula khona la kusuke kunabagibeli abangaphezulu ka2000 abadlula la so ke kufanele nabo bayibukile ngoba kusuke abantu abaqhamuka amazweni ahlukahlukene abangenela lo mncintiswayo obakhona njalo ngoFebruary. Athina ama-future plans eNdlondlo Cultural Village? Mfowethu le ndawo kuyisifiso sami ukuthi noma ngingasekho iqhubeke le ndawo izizukulwane zikwazi ukuthi zihlomule abayofika nabasazozalwa abahlomule. Esinye isifiso esikhulu kakhulu ukuthi uhulumeni nosomabhizinisi bonke abantu abasemandleni basondele ngoba ngifisa ukuthi kube nendawo la zokulala lana noguqa laphana kufanele babe u7 sebebonke babe isikhombisa sibe nendawo yokudayisela ngale ekubizwa ukuthi art gallery sibe ne-conference center lapha sibe nezindlu zokulala kuyisifiso sethu. Ngokubambisana-ke nomasipala wethu Mkhambathi siyathemba ukuthi bazokwazi ukuthi basifake isandla njengoba-ke basifake isandla besilekelele u-arts and culture njengoba nibona basibiyele lana kuhle kusafe sithi-ke konke lokho siyafisa ukuthi kuthuthuke kuye phambili ukuze nabangakasiboni basibone. Ngithemba nje nani niyezwa la ukuthi ngathi nikwenye indawo kuphole ngendlela eyisimangaliso sijabula kabi uyazi ukuthi sikwazi ukuwusa. Now, bros, ngeke sobuye siqhubeke ne-interview. Angithi wena sisayohlangabeza ama-tourist akho thina le hapa. Asikushiye wena ubuprepare, thina sishaya indlela. Siyabuya sisazoqhubeka namanye ama-interview. Siyibone le ndawo mayisinama-tourist ukuthi alive kangakanani. Bafethi i-tour guide uLindo Kuhle dos Santos olethe amanye ama-guest aphuma eGermany la. Ngicabanga ukuthi uqulisekile, wanelisekile. Thank you so much. Into engithande kakhulu ngeNdlondlo, iNdlondlo iyi-village le muyibuka wena, it's a deep rural village. Whereby yonke into uyayibona ila. Nginkathi ubatshela abantu ukuthi thina we used to fetch water in the river and then bazobona umfula la. The time batshela ukuthi intombi ishelwe emfuleni bazokubona kwenzeka khona la. So nabo bafilile ukuthi bakwaZulu. Despite ukuthi babonile ukuthi indawo is modernized now. Sithandile nokubona abantu abasha bekhona la. Akubona phela abantu abadala sibona abantu abasha kusho ukuthi iNdlondlo village iyayisupporta employment opportunity kwi-youth. Baleka bafoka aqondane nami. Baleka aqondane nami. Sekulegie Itaye. This was a very excellent experience, I must admit. It was a pleasure for us to stay here. Thank you very much. Tell us about the experience, sir. Oh, it was very nice. Very good show and very good experience, yeah. See the people from here, it's very interesting and worth coming here. It was so amazing for us that we're coming back for sure. In a couple of weeks, maybe months, maybe next year, but we will come in again. The village, it's authentic. It's a Zulu cultural experience that they wanted to see and wanted to experience. It's exactly what we told them. Have a safe travel going back to the ship and hope to see you again. And please tell other people to come in numbers to welcome to visit us here in the village. Yes, we appreciate your presence. Here are some of the other careers that exist within this field. Nazo-ke ba-hustlers, sekunika ama-hustlers i-chance manje ukuthi amakhetha ama-hustles awo. Usithumelela a 30-second WhatsApp video ephelezelwa yiy'thombe eziwu-5. Kule video usitshela nge-hustle yakho, yenzani, itholakalaphi. Yonke leyo information uyisenda via WhatsApp to 074 269 2438. Washa? This is Sivisa Makazolo from Fish Tank Clothing. Fish Tank Clothing, it is a local clothing brand located in Cape Town, Western Cape.
We're serving our customers with your casual wear products ranging from headwear until the bodywear products. To get hold of us, follow us on Instagram, Facebook at fishtank.clothing_SA, and also on WhatsApp 0606715944. Ithesho lami leli bafethu, this is my hustle. Igama lami ndinguSinethemba Seku. I run a diesel distribution business called Seku Group Petroleum. For more information, you can call us on 079 622 6950 or WhatsApp ku 079 622 6950 or ungasheka na Facebook Seku Group Petroleum. Leli Ithesho lama hustle. Sanibona, igama lami mina ke nguMelusi, isibongo ngwagcumisa. La ekhaya ke ngigida ingoma la kaNdlondlo Zulu Dancers. Leli ilona Ithesho lami my hustle. Igama lami nguNoxolo ngakamchunu, ngisina ingoma kwindlondlo Zulu Dancers. Leli Ithesho lami my hustle. Udlala mina kumsizeni mngani. I-founder yeZulu Cultural Village. Imina inyosi etinyela yazwakala enhla nasezansi. Leli Ithesho lami my hustle. Hayi bafethu angibazi mina ubumnandi omnje i-display yeZulu culture at the highest level. Brazo yami athina wakho kuvala. Mfowethu Kabesi, ngibonga kakhulu nethimba lakho. Ngibonga kakhulu kumphakathi wasophokweni. Ngibonga kakhulu kumaZulu Dancers, ngithi angizibongele kubavakasha bebezivakashele bevele emkhumbini, ngibonge kwintsha. Ngibonge wonke umuntu obekhona la ngaphakathi, ngithi nje ngiswela amagama okubonga, ngibonga kakhulu. Ya, kuyajabulisa bafethu ukubona umuntu ongazange alahle usiko neculture yakhe, okwazile ukuthi asebenzise isintu sakhe ukuthi acreate amathuba omsebenzi. Bangakanani abantu abaqashiwe manje la, sekukwazi ukufika izivakashe eziqhamuke emazweni aphesheya, nabo sebekwazi ukuhamba baye emazweni aphesheya ngesintu nje sabo. Siyabonga kakhulu, muhle kakhulu umsebenzi. Lonke ithimba belenza umsebenzi omuhle, sithi nje bravo. Angithi sitheni 1 2 3. We love Indlondlo Cultural Village. Hayi bafethu siyabonga, mina sengiyahamba, bye bye. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Kabisa TV. Washa